Nginibingelele ekhaya lamaphupho. Uma umusha la ekhaya sicela ukuthi ushaye u-subscribe ukuze ngokulandelayo ungaphuthelwa uma sifaka ividiyo. Ukubaluleka-ke kokuthi u-subscribe, senzela ukuthi uma ubuza umbuzo kwi-comment, sithi masibuya nevidiyo eyimpendulo, i-notification izongena kumakhalekhukhwini wakho, ebese ividiyo-ke uyayibona ngokushesha kanjalo. Kanti uma unga-subscribe-ile, angeke uze ubone nhlobo ukuthi cha, impendulo usuyitholile. Ngakho-ke uma unombuzo buza kwi-comment sizokwenzela ividiyo. Uyakwazi futhi ukusi-inbox-a lapha ku-TikTok, usi-follow-we, inbox ucele inombolo ka-WhatsApp ozobuza njalo kuyona ekuseni uma-ke kukhona isibonakaliso obenaso. Nokubaluleka nje kokuthi-ke uwazi ukuthi ngabe lokho osuke ukuphuphile kubika ukuthini. Ake singene-ke kwelanamhlanje sikuchaza. Ake sikhulume ngokuwashwa ukuthi kahle kahle uma uphupha uwasha, ngabe-ke lokho kuchaza noma kubika ukuthini kweyakho impilo. Usilandele u-subscribe. Uma siwasha-ke inhloso kusuke kuwukususa insila kuleyo mpahla, uyabo? Kanti-ke insila ihlukene kaningi. Kukhona eyomoya njengamathunzi, hlampe ushonelwe bese-ke kuba khona ongcolile ngoba ewonile enamaphutha. Uma uziwasha kuba wuphawu oluhle, okusho ukuthi kunezinto ezimbi ezizosuka empilweni yakho. Kuwuphawu oluhle futhi kusho ukuthi-ke uzolulama, isimo sakho sizoba ngcono uma-ke bewubambwe ukugula. Kuyaba futhi uphawu oluhle olusho imizamo ney'nyathelo zokuxazulula izinkinga ezikukhungethe. Kuwuphawu olubi-ke kwabanye uma-ke uziwasha kodwa-ke unethwa yimvula ngoba lokho kusuke kubika usizi, uyabo? Khona usizi nje olukhulu nezinkinga okungenzeka-ke kube khona. Kwesinye isikhathi kuyenzeka uphuthumelwe isisu uma ungowesifazane, uphuphunyelwe isisu. Kuyaba uphawu oluhle olubika ukuthi-ke kunenhlambuluko okumele yenziwe yoxolo okumele-ke ukwenze nabanye abantu. Ukuwasha izimpahla zomunye umuntu kusuke kubika ukuthi kumele uxolelane nalowo muntu nibe abantu abazwanayo. Kuba uphawu oluhle, kungasho-ke isinqumo sakho sokuphenduka wamukele-ke ushintsho empilweni yakho, uyabo? Uma unombuzo sicela ubuze kwi-comment. Kuwuphawu oluhle futhi-ke uma uziwasha, okungasho ukuthi wena ungumuntu-ke onamathunzi amnyama amabi, koda kumele uyogezwa uhlanjululwe okanye unezidalwa ezingiphethe ezidinga ukuhlanjululwa. Uma unombuzo uyakwazi ukubuza kwi-comment sobe sesikwenzela eyakho ividiyo ngokuhlukile silichaza lelo ozolibuza. Kanti uyakwazi ukucela inamba ka-WhatsApp ku-inbox ukuze sizokunikeza usibuze khona njalo ekuseni amaphupho akho. Buza kwi-comment uzothola impendulo lapha ku-YouTube wethu ngokushesha. Ningakhohlwa ukusilandela ni-subscribe-e yonke indawo ukuze mhla sengiphosta i-notification isheshe ingene kuwena nje kuqala njengomuntu o-subscribe-ile. Nisale kahle.